Mfethu, adolo ngumashamba bra mfethu. Kushaphi? Shoshonga nasekhaya mfethu. Bra ngikade ngidinga basuke lapha tithangi mfethu. Hayi ngicela ungidinga ayikho enye oyifuna ngaphandle kwemali. Akuyona mfethu imali mfethu. Ngoba sonke isikhathi ungazela imali ma bro. Bese ngikhathele madolo yiwona mfethu. Mina mfethu angibhokha. Ukhathele? Ngikhathele. Manje pho uzoyeka kanjani ngoba kade ngangizama ukukukhipha kule nto wena uhluleka. Madolo Uyakhishwa uyabuyela uyakhishwa uyabuyela. Angiphiki mfethu, ngifike ekugcineni mfethu. Yabo ngoba ngisenikade ngifuna. Bengeke ngize ngifunde 3 days nginganalo mfethu isifiso sesingitshela tshelayo bro. Ngikhathele lento sangibhoka mfethu. Ngiyekele something bro. Buka ngishaya nalokugula kuyikhanda mfethu. Ishaya ngomuthi pho. Ngishaya ngomuthi wokugunda. Ukhona umuthi walento mfethu. Not umuthi phela wokugunda. Khona umuthi i-methadone, i-methadone lo Mfethu. ngakuthengela wona. Ayikho. Uyiyeke yonke le. Ayikho inkinga phela ngabe ngibhohile phela madolo. Ngikhathele mfethu. Hayi ayikho. Ingozi mfethu efuna ngabe iyangibheka mfethu angikwazi. Isinganani ingcosi yakho? Ngisami sifunda u-4 yazo. Funda u-4? Yile nto kodwa kubonakala mfethu sengishintshile. Bese ngakuthengela iy'ngubo ngenza yonke into ngathi enzani ngakukhipha ngakufuna ukukukhipha busy ngegceke wena wangicross. Yes, angikuphiki lokho. Manje usufuna iyitori hayi uyafetha. Angikuphiki lokho mfethu ayekho umuntu ongafundi ngamaphutha semhlabeni. Asiqaleni ngokuthi siyogunda. Ayikho inkinga singasambe. Uke wadla Hayi gawule ngeke ngadla mfethu. udlani? Ngithe ngigwinye nje mfantile ngazi ngathe ngigwinye angcekeze neyababa ngosefraya. Yabo ngincame ukuthi ngithe ngigwinye nokuthi ngigwinye. Angithi ayizwa leyo nto. Cha phela vele ukubhema kuhambisana nobuni. Musa ukuzenza into ngoba ngiyakuzokusiza vele mase uyabaleka kunjalo nje. Ngeke ngize ngibale ngihlala nawe eduze kwakho. Asambeni soqala ngokugwinya. Awulambile manje awunalo igwinya. Leli gwinya limbi kanje. Kumele udle into eyi-right phela manje. Uyeke zonke lezi zinto ey'bhedile. Lahla lamabhodlela phela. Phela ngeke ngihambe nawe uphethe lamabhodlela. Asambeni siyogunda. Noma sengizama ngiyahluleka, ngiguqa ngiyakhuleka. Oh, oh, wena ukhansela kanjani? Noma sengizama ngiyahluleka, ngiguqa ngiyakhuleka. Oh, oh, wena ukhansela kanjani? Funa ifethu noma imoholo. Shaya noma ibrush bra. Shaya ibrush mfethu. Indaba zokuchama ya ngisanga isikhathi sokuchama manje. Ngifuna impilo yami ibe grand manje ngikhathele mina le nto mfethu. Ayo phela noma wona ngathi bangeyisilima mfethu. Eziqinile ley'nwele. Ngeke ngaqini madolo mfethu. Isinongena. Ngeke ngaqini mfethu. Yazi impilo esiyiphilayo bra wami. Yabo leyo nto. Phila impilo yamanga mfethu yabo leyo nto. Dlala abantu mfethu yabo. Phela ngisawumfana mfethu yabo leyo nto. Ngisangashintsha mina neningi. Yabo. La madolo phela kade ngangicela unginike ithuba ngidlala ngawe bra wami. Hayi manje mfethu angifike ekugcineni bra wami. Khathele manje mfethu. Kwenzakalani ngafethu? Yazi uyasazi isidindi. Ngisibiza ngesidindi mfethu. Awukani madoda. Inyanga yonke nginje ngihamba inyanga yonke. Ngoba nje Zazehlanganyela iy'nwele ngazogunda kusuku. Awubambekile namhlanje. Ehleze ebhizi ngazogunda ubhizi ngathi hhayi. Ngihamba nginje. Angifani necici yazi kwavele. Hayi bo, kodwa ngiyiqede wena. Esikoleni hawe bo. Ayawuva weqede. Hawu. Sangalungiseka. Sangalungiseka. Ayikho into isangalunga. Hayi kusangalunga sibophe musu musu kuthiwani ngesingisi mfethu. Uyakudemotivate. Yes. Fikele mina amadolo myself. 3 days ngimbheka. Yayizwa loo nto leyo. Ngamtshela mfana, hayi baba ngikhathele fana. Awu ngikhathele awu. Ngaloko engingawulwa into eyodwa ekuseni ngivuka ngicabanga ngo-35 rand, emini ngivuka ngicabanga ngo-35 rand, ntambama ngivuka ngicabanga ngo-35 rand, yayizwa loo nto leyo. Ngabe leyo mali leyo sengithenga ngayo imoto, yayizwa loo nto leyo. Labo 35 rand ababali uba malini. Unyaka. Bala unyaka. Osukwini banga. Yayizwa loo nto leyo. Esukwini ngiyawubhema mhlawumbe u-200. Makuphanteke kahle 200 ngiyabhema ngosuku every day. Hayi wena wena amathashaphu lo 5 rand sese ngibamba igwini. Yabo lokho njengenjahamba ozongilapha. Nawe ngithi uma ungangigqemeli bangifune bengihlule. Hayi wena uyahlupha wena. Bangahlupha nasibo. Hayi Ngoba abantu bokuhamba mfethu ngishaya abantu mfethu. Ngihluphe yena abafowethu yabo lo. Abantu bokuhamba bayigodi. Baze bethwale ngami la. Ngishiye ingane yami. Eh inyoni. Eh mami. Into engithanda ngale ngane bra mfethu. Iyangithanda. Ntombazane nomfana. Ntombazane ngiyayithanda nayo iyangithanda. Nginje ingibiza ngobaba hayi ukuthi yena uzothabise oh iyazi ukuthi ubaba ke. Yabona yani. Hayi mfethu, hayi mfethu. Hayi mfethu, angisakhona mfethu. Hayi wonga mfethu buhle bethi yeyi. Ukuba nje sine ngimuhle amabhumadolo ngiyibhungu lensizwa. Kuyikona ukuthi ngangiwulekile. Ngibamba mfethu. Hey hey hey. Eh ngiyibhungu uyangibona nami. I'm a handsome guy. Kuyikona phela ukuthi labo abo labo Vietnam labo bame ngehembe. Kodwa hayi phela mfethu uhambe ngesikhathi ngabe ngiyobakhatha ngifake noma ofula bawu-four. Emva kwalokho-ke tsek Ukhulu kephi? la kula injongo. Engaraza njaya. Sekeni Boreng. Zokuqhamuka. Hamba kanjani? Ngaphila mfethu. Yazi ngisha ngawe mfethu. Ziphi manje watala kanjena mfethu? Ake ngibheka amathini la mfethu. Awu mfethu usafunana namathini ngakutshela nje. Eh hayi bengenzela mfethu ukuthi mfethu ngithole Yini le? Usulethi le brown mfethu. Uke wadla. Angaze ngibawule brown mfethu. Ngathi ngiyababa ngibheka amathini ngenzela Ngisha ngawe mfethu khona umjudo obethe ufuna ukukusiza mfethu ngendaba zoyingubo mfethu. Mfethu. Eh yakhumbula ukuthi last time kwakhona abantu abafuna ukukusiza. Mfethu, ngiyakhumbula. Eh, Khona i-outlam mfethu lalithi lizokunika izinto zokugqoka. Ah bese ayikho igodi phela. Manje uzokunika kanjani into yokugqoka uphinde ukwenze lento oyenzayo? Ah, ngeke phela phela imajele ngikwazi ukuqhubeka nento engiyenzayo phela. Amathini bengibheka amathini just ukuthi ngithole mhlawumbe iginyane yabo leyo nto leyo. Eh. Ayikho kodwa phela phela. Uke wadla? Angaze ngigawule. Alright, asambe siyodla. Ayikho igodi. Anisasiphi ngisho igwinyi. Sinipromothela isitolo senu. Nizolithola inkinga awekho already asesitofini. So nikwenze lilanda. Siyabonga. Siyabonga, thank you. Bulala ngokuqoba ngokuqoba. Siyabonga. Mangaki kanti? Bekuthiwa yodwa vele. Oh yeah. Bayasipha igwinya la. Ubaba vumi. Ubaveze uba nabo besipha. Right here, right now, ngifakaza, ngifakaza. Ngifakaza, siyabonga. Nenamba iyatholakala ukudla shuthi kuyatholakala. Everything. Alright, sasihamba. Siyabonga. Bye. Waza, ay, waza, waza, ay, waza, ay, it's okay. Ba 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 ba. Okay, asap, ay. Ah, sanibonani, ngiyahlala goodbye. Ngathi kumatolwane, hleka ngisho gula. Wami iyawulana le bhandi eshambisi le yabo. Ungayiqala wena hezi ngase yena mhlawumbe iwumdlalo yabo lonto le. Ugcine mhlawumbe ugcine usebenzisa into ebhedayo ugcine usuncinze edladleni yabo lonto le. Ugcine mhlawumbe Sukashaya edladleni. usushiye plus Sukashaya edladleni. edladleni mfethu angena umuntu okade encinza into eserious yabo lonto le. Kona edladleni ngincinzile yabo kodwa bencinza into ebhedayo. Ngeke ngize ngize ngithathe ifoni kama ngeke ngize ngithathe ukudla okuzodliwe mina yabo lonto le. Ngithatha mhlawumbe into lezi eziyinkehlo mhlawumbe isazosebenza mhlawumbe isazoyenza i-toilet yabo lonto ngokuthi ngifuna inkawuzi yabo lonto kodwa ngicabanga ukuthi from now kuphelile. Siyanini mfethu siyobona ingcosi mfethu. Hey mina sengijabula ukubona ingcosi. Eh, awunengcosi. Nengcosi ihlala kamashu mfethu. Ihlala kamawu la eduze. Awuyazi ngiyakhona mina amashi manje. Ayikho phela inkinga. Hayi hayi, no no, asimfuna simnike isikhathi soya nje. Sihambe mfethu, uyabona like nto leyo. abe Soplana mfethu, sihambe seyibona mfethu. I think naye mhlawumbe uyangikhumbula. Bafethu, siyabonga kakhulu mfethu ngey'ngubo mfethu, angifuni ukuqamba amanga. Abafethu bavele bayitshele ukuthi mhlawumbe oney'ngubo usize ba usize ba Size 8 lo. Size 8, ibhluko medium. Medium. Abaney'ngubo bafethu emakhaya bafethu, not imali, siyayibonga imali ngoba bavele bayitshela ukuthi samaqola. Siyayicela nje ingubo mfethu ongasayisebenzisi, ukwazi ukuthi usisize. Hayi, asiqaqekeni mfethu, nice one.